le into ezincane lezi ya. Noma kade ngingakudingi usizo lakho. Ngakusho konke lokade ukusho ukuthi uyakwazi usivikela kodwa izolo zange kwenze konke lokho. Sibindi boy. Lezi superhero. Manje yena lo mjeda lo. Yeah. Alandwe. Ngizokulana nomuntu futhi uma lapho. Ngiyacacasa khona ndawo ngihamba nawe. Mawuze ngithuthi le. Yebo play West. Ngazi futhi khuluma ngani. Thuke lapho izini uqhamuka kona ngifika kanjani la ngilandele ehlathini kaMbuzi senzeke kanjani lonto leyo qhamuka abafana bawu2 abangifutha ngento ebusweni kazulu ikhanda ngaphelelwa amali kwase bebefuna iSP ngitheni wena angishongo lutho baqede bangithatha bangisehlathini neshow ukuthi awushongo lutho angishongo lutho khona ukuba khona into abangifisa ukisho nje bengizothini ngiyazi ukuthi iSP kuwena futhi wena wethu uyazi noyiphuzo ke la mhlawumbe othabani bayayazi noma ngathiwa bayayazi abashongo lutho ukwazi ngani lokho ngithole lebhuku leli elibhalwa amagameni elakho beliseceleni futhi wena wedwa ngumuntu engikwazi ukuthola labantu manje usho ukuthini bafile bonke iyona yodwa ngincazile khona le akwazi phela ukuthi bangafena into abangayazi babonakala isilo ukuthembeka kwabo bakhetha ukunikela ngempilo zabo bavikele impilo zabanye abantu abaningi iqonda ukuthini akusho ukuthi uzinikela kwabo kuzophelela emoyeni ngizokunyisa lo muntu wenze lento manje uzokwenza njani ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ke sokuthi ngisebenzise le USP Manje wena lo mjeda lona lokushayisha. Awathuli benginabi hey wena. Ya phezweni nje. Athanda dlala. Lo muntu wegisho ngimbuka. Manje ushaya kanjani mntoti? Wena akade ukhuluma nami. Yaphezulu. Lo muntu ona voice wekhi kanjeni. Asabela kusale sabi ihlazo mantoti. Kwakuthi uhamba nami usashaya abantu abakanje. Kungehlisa isithunzi ke kwamina lokho. Wena thinto yakho uzile kusaba ugoloza. Thinto yamanjani manje athi wena ngizelela ufuna mina. Uyazi ukuthi sikhuluma ukuthi ushayela umjini. Ha ubenzani bese ngimsakaza. Khuluma nobani mntu khuluma nami. ayela boy akukhulunywa kanjalo ngwena uyena ukuzimbuzo la hayi wena phindaka wena khona bezithola Ini lalela boy ngithanda into yakho ukujwayeza yazi uyafika le ndaweni nathi anime sithombe manje ngikhathi asebenzi indaba amahero kule ndawo zonke into ezibalekile ezenzekayo la zenzeka ngaphansi kwesandla sikangwena ungazingeni into ezingakuthinti mawuboniseka intshontsho imbuzi uvile ngathi awuboni umuntu obulawayo shaya ngathi awuboni mangakwenzeki lo. ngithanda isibindi sakho nje sokubuza imibuzo befana ngenze lutho yiko ngithi mchazeleni ukuthi izinto zisebenza kanjani uzomdedela Akwenjani ngoba uyabona lona ezideleleyo. nami ngiyavumelana naye nosabele into yale ingabe yini ngokuhamba kwesikhathi asibadinga abantu abalekile nezwi ingakho ke mina ngifuna ukunikeza isikhundla sebenzele mina wena uma waphinda shaya lo mjida lo ngikhona ngibhekile sokunikeza isikhundla sakhe Bese kwenzakalani ke ngathi thola unokuzwa sebenza abantu nabahlukumeza besifazane. nazi baningi kanjani abantu abangakwazanga impela belelwa lutho kuyihlikizayo wena njengamanje Fala mina ngisebenza kodwa yazi ngidedela mawukuthi khona into eplanayo noma yini umsebenzi othile ungazi uzocollecting tax sathi ngale ngabela ngemali Thuka nesiqinisekiso sokuthi leyo USP wayigqiba la hayi nawo mina le mbuzo yakhe siqala ukumcaso
Kwanjena pho la. Asikona la. Hey Chuken, aliko la? Hayi nanga singenzisilima ke manje. Sekusoba ukuthi khona la. Size singalitholi. Sekukusha na la. Ngabe kuqeda baphela la. Bawo bengaqeda indawo encane kanje sekusoba ukuthi bayimba khona la impela. Umbe nje ishona ishona. Kuba ngathi umgodi umuntu nje impela. Hayi khalibhothi nje le kuyona yesibili. Hey thula wena ubheke la. Nayi USB wena. Nayi. Manje uzokwenza njani? Ngizomela ngoqaqala amathambo ke manje. Amathambani. Andisazi mina reso stool. Okubalekile nje ngale USB ukuthi inemap yamathambo. Lawo mathambo ke wona labantu abawafunayo. Nathi yona into esivikelayo. Kade awukwenzani lo amathambo? Mangalokho wena. Okubalekile ukuthi kumele siqale sifundele map kuqala. Iveze. Uyayibona icomputer la wena? Awu. Kade icomputer futhi? Kanti manje sivula ngomlomo yini? Manje soyithatha phi? Kuzomela sithole umuntu onecomputer noma siyintshontshe kulowo muntu onayo. Hawu. Sintshontshe, hawu. Okay, thola intombazane ke soyenza umhlabelo siyishisa iphili ukuze siqaqele amathambo. Yini? Hawu. Hawu ngeke. Yabona ukuthi sina sathi siqhaze singeke sithole le computer. Abamjinda ba. Bale baza. Abathe ipenyoli le. Nesifanyo. Awumathitha thini manje? Useke wena khonanda. Laptop. Okay, azenza start ke lesikwa. Ake nikubone lo. Awufuthi ushayelani ngobaba. Awumathitha ningishayelani manje. Ngana amaqala silandele uzothola. Ala usho manje yini kahle kahle libana ngabafana. Kusho bani ukuthi ngiyaplana? Ngisho lengane encane phela bengazivuna iphepha ehlanganisa lapha. Lethi phela miyanga lula nje kanjalo ngomshaya ngisho umshaya. Engabe uyothini? Kusasa uthola ukuthi angisazwani ngokushaya abantu kuthi yona yonke le ndaba. Jibabe siyazi ingasoze ngiyenze. Hayi sobona. Ake sithi nje uyobonakala ukuthi uqinile. Yawe lethe la. Sengifaka nenkinga yona lapha. Inkinga yakhe. Sema ngifele incwadi phethwe ikhehle. Bezama ukuyishisa le ncwadi. Kwaphoqa ukuthi ngiyithathe ngenkani. Futhi iphethe into ezibalulekile le mpahla. Ya, phezulu uvula page 9 lapho. Page 9. Yilo nalo ofisa ukukhulula amathambo kaMbiwana komele athole imap kubavikeli bakaMbiwana ahambe labantu into engiyaziyo nje Ifunda la ngezasi. Uma kwenzeka umuntu engakwazi ukuthola lapho kufihlwe khona amathambo kuyofanele yenze umhlabelo wekhehle emdala uMbiwana kuyodingeka kushiswe umuntu wesifazane ephila ulandele yonke leminyalelo echazwe ngezansi. Uma lokhu kwenziwe ngendlela okuyiyona amandla amathambo kaMbiwana ayobe sephuma lapha afihle khona azozibonakalisa kulowo oyobe wahlabelile. Lento ke manje seyiplana ukuyishintsha yonke lento.
kusadingeka ukuthi ngithole la mathamba. Manje lokho kusho ukuthi ufuna ukwenza wona yini mhlawumbe? Ayikho enye indlela esigenza ngayo kwamanje. Nawe uyabona ukuthi bonke labafana laba abebegada la mathambo ngambiwani bakhethe ukunikela ngey'mpilo zabo esikhundleni sokuthi basinikeze i-USB. Kodwa ngeke ukuthi uyicabangisise lento. Kushisa umuntu ephila. Yabona-ke kutshenzima futhi kuhlungu. Kodwa-ke uma ngicabanga ngomkomelo nomvuzo engizowuthola ekugcineni ngingashisa na-5. Yabuzwa. Kodwa-ke kuhleme lokho. Bese kufanele yenzeke nina nobabili ukuthi kutholakala intombazane noma yiphi ebhayizayo emgaqweni. Oh, kuleyo ngendaba intombazane phela khona intombazane semqondo nje manje. Okusho ukuthi akwenziwe njalo-ke nakho. Ngiyangithemba. Uyazi ukuthi kuzokwenzekalani kumstemu kahleze leyo nto. Eyivula le map Manuel. Yazi nomfazi ozama ukukhuluma unkulumo yakho. Uma kuqhubeka kanje, imali yehle izolo.